ayithandwe ke leyangoma yazi ko WhatsApp ongakabi namandla ku TikTok oku 2021 ngazi uma usafika yini kodwa ingoma ayithanda ko WhatsApp yabona benza amavideo abantu ngabe benza amavideo ngayo abantu hayi bathule konke baqala lapho ukuthula bathule kumahlalela hayi futhi ngabi nankinga ngifaka iginci ngimthumela iclip yase-studio ngiyabona ngithi hayi sekunjalo athula ayathula angibluthike nje futhi ngakhona nginganaki ngiyabona hayi khambe isikhathi ngishona lo ingane futhi ngimbiza studio ngaso leso sikhathi ya yona into eyangiphatha kabi kakhulu ngishona le ingane ngaso isikhathi iclip iqale liya trend yabona hawu kunganami kule 2 days ishona engiphathe kabi leyanto leyana ngiyime kancane ngapha egincini hayi ngenze yonke into ngiqede ngenze kodwa ke futhi into eyangiphatha kabi kakhulu bona nje nabo ngika angikhumbuli kukhona mhlambe ethi nje hayi indoda ayiphephisa nakwenza kula ngaqala khona kumangala ukuthi mhlambe ngabe khona inkinga ekhona yabona because ekushoneleni kwami ingane ngiphila nabo kade ngisebenza nabo umsebenzi wami angaka ukhiphi yabo kwakufanele ngicabanga ukuthi naye uankele naye ethi hayi mfana dudu yabona lapho nje angazi yabo ngisho igenga sasigida nayo yathula nje yathi nyayonke ngithi kanti kwenze njani noma so ngitheni mina yabo ngokushaya nje bese ngathi ukhipha ingoma umntala yabo kanti hayi lutho kwangangeke phela ngoba ngangicule nakhona e-studio sabo ngika futhi ngingacelanga cha ngicela hayi ngangeke ngicela awukwazi lapho mangafika nemabhozeni ngidalaphe nje imandla ngidalaphe phela ungatala lapha ngithi uma ubhadala imali yakho sekukubona ukuthi bakuvalela ngendlela khona semjani noma yabo hayi kwenzeke hayi futhi nami nginganaka ngisiye nomfana ojwayele ukuphatheka kabi kakhulu ke mina ngithi hayi umuntu ubona ngendlela yakhe hayi kwedlule ingwane encwatshe beka ngibuye futhi shuthe manje prom lapho sasishutha noLusanda wayesagida ke yena kujiva lapha hayi abangani bami bengiseka futhi nabo mamjeji sishaya hayi ithandwe ke leyanto leyana ethi kikilike ithandwe ngimsendele futhi ungekho prom yabo ningaye ngokuthi hayi ngibe nenkinga wathula nani hayi ngimthumele futhi promo njengani ngangithumela yena yedwa hayi ngoba ngangithumela abaculi because vele ngacula esekhaya nokuthi ngithumela yena yedwa ngoba njengomuntu akade ngisebenza nakuthi ankele nawo umsebenzi yabo awathulela futhi ngangaba futhi nankinga hayi ukuthi mhlawumbe abona avule hawo ngikusebenze nabo hayi angikhumbuli ngiphushe cha ngabe nginephutha ungeka ke ayi ngiyamhlonipha kakhulu umdala cishe ngimbiza ngomalume ke mina kodwa hayi angikhumbuli kukhona ukuphusheka futhi angamsoli phela naye mhlawumbe into engiyenzayo akakayizwa ngendlela uyabona kodwa angikhumbuli kukhona ukuphawula mhlawumbe akakuphawulayo ngoba ngikhumbula lutho impela cha ngabe ngiyamsukela impela futhi ngalokho angimbeki icala uyabona ngoba phela ngithi umculo ulalelwa ngendlela ngeke uncoma into ongayizwa ayingeke uyabona so ngabe ngidlala ngaye cha wena isupport wakayifuna kuyi isupport ifuna kanjani support ucela ungiphushe bacephe wena ucela ungiphushele lapho malume hayi leyo nto iyabheda vele le yabheda hayi ukuthi ngithi ngicela hayi cha mina nje futhi ngicabanga ukuthi baningi abacule engibaziyo engijwayelene nabo engeke futhi mhlambe ngibadalile kodwa iningi labo elilapha phezulu kodwa nginakho ukuthi mangenza into yami noma kukhona engikukhiphile sengiyaphaphatha nje kumuntu ngithi hayi ngicela ngiphushele la umuntu uphusha into ayithandayo neqinti impela sobheka phambili itiyela lokubheka ethi umbeje amazi umbeje hey cha ngiyamazi ukumazi phela ngiyamazi ukumazi futhi uthi la siyohlangana khona wathi umnyama ayi wangithela kakhulu uyamuntu loyana wangithela futhi lokho ukuthi phela nje angimfuni webhuti awumfuni angimfuni yamfana angizombamba ngibona futhi njengoba bethi ubamba mina nje waqala batshela abantu bathi nginesibhama ngaze ngifuna ukumdubula ngazi kanjani nje amaphoyisa wathi ngafika lapha endlini ngifuna amaphoyisa mina kuthiwa thunyelwe lo mfana uthi ngithiwa ngifuna ukumdubula ngicabanga ukuthi inkulumo yaba kanjalo ngase ngibuya ngikhuza leyo nto ke lo talathe ngithi mfana musu kungifakela bakwazidlodla ngoba uzoba nankinga uyabona angeke iphele kahle lento uma ngabe nami sengiyithatha ngasinxele kuyokonakala vele ngoba namanje ngisamfuni webhuti angahlangana cha uyabaleka ngeke ngakumbheka la kahlala khona ngafika ngamfonela yabona ngamfuna ngathi uyawesilima ngilemnyango vele
wakwaphuma mani ngahlala kwashona ilanga yabona ngahlala kwashona ilanga bayedlela usukulokho hawu ngithi lo mfana phela akaphuma akhuluma lento akasuke ikhuluma la kodwa siyodibana webhuti kukancane ukuthi abantu bengahlangani siphila khona lemhlabeni ngoba ukhona le goal naye nami futhi ngikhona le goal yabona yena ngizombamba and mangimbamba ngifuna lale phansi yabona ngamxebule incane ngemvubu ngizombamba yabona ngishayela umbheje ngaye ngizombamba yena bhuti mfethu siyabona umnyovu uyakhula ngayo yonke yebo bhuti ubona uphatha imali okunye uyaphila ngiwaphila ngumusic kuphela ngiyakho into side hustle okay angazi umnyovu yeah ayangibona angibona ayi ukuphila ngomculo kuphela ayi angibona ukuthi kuyicebo le right nami futhi angeke ngiphile ngawo kuphela you understand zikhona izinto engizenzayo emaceleni ngine shop yokudla lapha eFaraday is nginekuta leze Taxify lokhu iUber Eats uyabona yeah nezinye into zami engizenza phela eceleni engiyaka ngiyita lo to survive yeah kufunakala mfethu Kosabona abanye njengokusho nangumfowethu mhlawumbe assistant Cape bayisuka mhlawumbe naye ethi uzophatha yeah futhi ungeke umehlulela umuntu yes webhuti angazi ngingathini kodwa into ebalekile ukusocialize nabantu uphile nabantu uyovuleleka into eziningi uyabona right abantu futhi ikakhulukazi mina ngoba ngihlala eDrobheni uyabona baningi nje abantu bangaphandle abahlala eDrobheni nqwaba uyabona kodwa mina anginakho ukuthi hey amashangane lawa kwashe kwacima kwani ukuthi uyabona ngoba umuntu wakini ento eziningi ngithinta impilo angeke akusize yabona mina ke bhuti ngihlalile hostela ngiyazi impilo yase hostel ukuthi uma ngabe uhlala nezibandla ehostela lelilakini mhlawumbe yabona kanjalo kukanjani yabona ngihlalile lokushini bengiqashe lokushini ngiyakusho experience izinto eziningi uyabona so ngasimo sami sokuhamba nje nami ngokukhula kwempilo ngiyabuthi hayi yabo uma ngabe uphila nabantu socialize nabantu kuningi uyovuleleka kukhona uyabona kuningi kakhulu uyovuleleka kukhona ube umuntu obusiness minded mina angiqedanga nesikole ngempela uyabona kodwa mhlambe engangifundana nabanye mhlambe babefundile nokunye mhlambe ngempilo sishiyene kancane uyabona mhlambe kone ngiphambi kwabo so impilo ilele kuwena ukuthi uphusha kangakanani futhi umisele kangakanani uyabona iyona into ebalekile leyo ukuthi umntwana ngicabanga ukuthi uma umfana nje uphila leguli phila nabo bonke abantu usocialize nabantu ungacwasa abantu ukuthi lona unjani wapi mina ngiphila nalabo bakithi uyabona ngeke kube lutho ke lapha uyabona noma ngathiwa kuphumelela lokumnculu yes ngingagcini ngiba neenga ngikhuluma indaba ukuthi ngibadwa ngophondo kodwa indlala yonke leyana onesuke ikhuluma khona abahlelo bazonda indlala leyana ukukhulumisa lezi yazinto yabona ngoba ngeke ngithi kuthiwa ngizonda mhlawumbe ugay ubhuti gay noma ngizonda ubhuti umcina angeke yabona suzobatho hey uphondo angazi kwashe wacima ngeke ngamfonela wangayibamba ifoni yami hayi indlala leyana ikhanda yonke leyanto leyana yabona yini ulambile yabona kodwa manje mangiyibhizinisi into zami mina umculo ngiwenza ngoba ngiwuthanda nginesikhathi sawo futhi ukuthi manje ngiyenza umculo yabo manje ngifocus ezintweni zami ethile kodwa hayi umculo ngihlezi ngifocused kona because ngiyakwazi ukwenza yabona mina indlela engakwazi ukuyicula ngiyakwazi ukudlala isiginci yabona emculweni nje ngaphi yona ungakakuboni lokho usazokubona kodwa akungangiphazamisa empilweni ukuthi ngicina mhlawumbe ezinye izinto engingasakwazanga ukuzenza ngoba